ngicela ukuthi ngithathe leli thuba ukuthi nginamukele officially eklasini la namhlanje la sikhuluma khona ngama-digital ID part 4 upart 4 uzalwa upart 3 esibe nawo nje ey'nsukwini last week ayikwacaca ukuthi hayi engathi upart 4 uyayiveza ukuthi nofuna ukuvela nawo so wagcina usuba khona ku-part 4 sikhuluma ngama-digital ID. Ngizocela ukuthatha leli thuba leli ukuba nginamukele officially nonke endlini sibonge kakhulu ukuthi nikhethe ukuthi nibe kanye nathi ngenhloso yokuthi sifuna ulwazi oluzosisa phambili. Right, ngifisa ukuqala ngichaza ama-icon lawo esinawo lapha enzansi noma imithetho yendlu yokusebenza kwendlu. Lapha enzansi khona i-icon ekhona e-pink yekhamera, la icon kumele ukuthi ibe no dash ukuze ikhamera izocisheka. Ngiyacabanga ukuthi mengibuka sonke siwacishile. And then i-icon yosibili ile engathi yokurecord, ukubona uma usenda WhatsApp le yokurecord engathi i-mic. I-mic if ukhuluma iba on, if ungakhulumi uyi-switcher on ukuze umuntu okhulumayo engezophazamiseka. Ngizocela nje uMampinka angicishele yakhe nje i-microphone, ngiyayibona ukuthi on. And then siqhubeke siye kwi-icon yesithathu ine-emoji, inekhanda le-emoji. Lapha uma ufuna uku-express ama-emoji upressa khona bese kube ukuthi uyakwazi uku-express mhlawumbe ukusenda isithupha noma ubuso obuhlekayo or whatever. And then i-icon yesi-4 inamadotha awu-3. Le icon enamadotha awu-3 ilapho khona ukwazi ukuthola khona isandla khona. Mhlawumbe let's say khona okhulumayo ufisa ukuthi umbuze noma ufisa ukuthi uraise i-point, uklikha lamadotha awu-3 kuzobe sekuvela isandla, uklikhe khona ukwazi ukuphakamisa isandla. Uyakwazi futhi ukusenda nama-messages, utype ama-message azovela lapha escreenini abonakala. And then eyokugcina eyokuphuma uma sekuphele i-meeting. Right, so ya iyona-ke imithetho yokusebenza kwendlu le. Ngicela ukuthatha leli thuba as well ukuba ngamukele i-guest yethu esihlonipha kakhulu, ubaba uMshubo. Ubaba uMshubo uyena osicathulisayo kule ndaba yama-digital ID. Udume kakhulu futhi naku-TikTok ngalo igama elithi Mshubo, ubaba ubuthelezi. So useyihambe kakhulu le ndlela elandelele yama-digital ID. Unama-followers over 64,000. So that means abantu into ayikhulumayo bayayibona and futhi bayayizwa. Ngizocela ukuthi nginike ubaba uMshubo i-platform yokuthi abingelele nje bese ngiyabuyela back nami ngizovula inkundla for i-topic yethu namhlanje. Baba Mshubo, sakwamukela namhlanje. Awu, ngiyabethixo ngiyabingelela ngenza kwethu namuhla kulolu suku olukhulu kangaka lapha sibuye sihlangana khona futhi sizocathulisana usiyami lapha ngodaba lama-digital ID. Ngiyabonga kakhulu ngenza kwethu kwamukeleka. Ngiyabonga kakhulu bafowethu ukuhlangana lokhu esikuhlangana lapha sikhuluma lapha. Bengeke kube khona ukube kuthiwa ngenza kwethu uNkulunkulu akahambelanga enhlizweni zenu nakumoya wenu ukuthi asho ukuthi no lento ekhulunywayo yiyo. Kodwa-ke ngoba uNkulunkulu uhambelile enhlizweni zenu ngamunye. Siyabonga kakhulu bafowethu ukuthi nami ngingene namuhla sizoqhubeka senze upart 4 wodaba lwama-digital ID ukuthi luvelaphi. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, ngiyaba kwethu nina, ngiyabonga ukwamukelela. Ngiyanibingelela nonke ngenza kwethu endlini. Hayi, sabonga kakhulu baba uMshubo, sabonga kakhulu nathi siyakwamukela. So ngicela ukuthi nje ngihlale phezu kwayo indaba yama-digital ID. Khona indlela engifuna ukuza ngayo, khona isithombe engifuna ukuthi ngisipaint, because into ebalulekile as much as mhlawumbe sifundisa noma ubaba uMshubo esifundisa, it's not only ukuthi kumele kube ukuthi siyafundiswa kuphela, kodwa kumele siyiqonde, si-understand indaba yawo ama-digital ID ngoba iyona ndaba stressful okwangempela. Yabo uma usu-aware usuqala usubona ukuthi kwenzakalani, inakho ukukhathaza. So kubalulekile ukuthi si-understand ukuze sazi ukuthi sizozilungiselela kanjani going forward kuyona. Right, ake singene kuyona-ke lapha. Ngake ngayithinta indaba yale ncwadi oDaniel 2. Ngizophinda ngiyithinte futhi because iyakhuluma
kodwa futhi khona la ngiyakhona ukuthinta kwami ukuthi leya ncwadi uma uyifunde ekhaya ikhuluma ngani, ikhuluma ngesithombe esabonakala sinekhanda legolide, sasesaba nesifuba sesiliva nezandla zesiliva, sasesaba nesisu sebronze, sasesaba nelentuza nezinyawo zensimbi ezihlangene nodaka. Ngak-indicate futhi kwiclass edlula ukuthi igolide noma ikhandela igolide kwakuwumbuso owacindezela thina abantu abamnyama, umbuso wakephi waseBhabhiloni. Kwahamba kwavela omunye umbuso wesiliva wakephi waseMedi-Persia. Kwahamba kwavela omunye umbuso futhi webronze wakephi waseGreek, Alexander the Great kwakwezakhe lezo. Kwahamba kwabe sekuvela umbuso wensimbi. Lo mbuso wensimbi uwona lo sasiphethe namanje. Umbuso wakephi loyo na? Umbuso waseRome. Njengoba kuthiwa lapha kule ncwadi uDaniel 2 yahlangana nabantwana babantu ukuqinisa umbuso. iRome leyo. iRome yabheka abantu who share the common interest noma abanezifiso ezifanayo. Yabe siyakha ubudlelwane nabo ukuqinisa umbuso wayo ukuze ibe nombuso wensimbi. Now, iRome yathi miqinisa umbuso wayo wokucindezela abantu noma ukubusa, yayinesisekelo, khona isisekelo yayifike ibe naso. Isisekelo sani leso na? Isisekelo senkolo. Ngicela ukuthi ngiphinde ngigcizelele iRome ekuqiniseni kwayo umbuso wayo ukuze abantu behlezi becindezelekile, yaba nesisekelo. Leso sisekelo kwaba isisekelo senkolo ngesikhathi ihlangana nalawo amanye amazwe. Imaphi lawo amanye amazwe eyahlangana nawo iRome? iRome Italy yahlangana nani? neFrance. Yahlangana nani? neGerman. Yahlangana nani? neUK, iUK British. Yahlangana nani? neUSA. La mazwe lawo abizwa ngokuthi West. If ulandela isisekelo senkolo, ile nkolo le esiyaziyo sonke ekuthiwa iChristianity, right? Isisekelo sayo leyo, right? iRome babe khona abantu abayibangisayo. Babe khona abantu ababehlala nabo bayilwise ngoba befuna ukubusa phezu kwabantu abamnyama. Nalabo bantu babe nesisekelo senkolo yabo nabo. Ibaphi labo bantu na? Ilaba ko Iran obani abanesisekelo senkolo yani yelontuza yeIslam, right? So ibona abantu ababehlala bayi-challenge iRome. iRome kodwa ayiphelanga amandla, yaqhubeka ukuqinisa umbuso wayo. Kwase kwathi ngo-1975 babesawu-5, kwathi ngo-1975 ba-eda elinye izwe ekuthiwa iJapan, baba bawu-6, kwathiwa iG6. Kwaqhubeka futhi ngonyaka ka-1976 umbuso weRome wa-eda elinye ilizwe, waqina futhi umbuso kwabe sekuthiwa iG7. That's why incwadi iSambulo 13 ithi isilo sasinamakhanda awu-7. Sokuvela lo sokuyilo G7 engileyo, right? Njengamanje siseminyakeni yokugcina awu-7 le yokuqinisa isivumelwano. Khona enye incwadi lekuthiwa uDaniel 9 uma uyifunde ekhaya ikhuluma ngeminyaka, ikhuluma ngamasonto awu-70. La masonto awu-70 uma uwaconverta kumele ukuthi wa-times ngo-7 ukuze kuphume iminyaka ewu-490 leyo. So iminyaka eminingi sedlulile kuyona, sesisalele u7 years ukugcina ukuthi ibeast noma isilo lesisabo siphakama. U7 years uqale nini? Last year ngo-October, right? So njengamanje kuqiniswa isivumelwano. Lamazwe ayini? iG7 njengamanje. Kodwa aqinisa isivumelwano abheke kuphi na? Afuna ukuthi abe iG10. iG10 uyibona kuphi na? Uyibona lapha kule ncwadi uDaniel I think iSambulo 13 la kuthiwa khona sasinezimpondo eziyishumi. Lamazwe lawo mebusa aba nesisekelo sani? Senkolo, right? So
Njengamanje iRome isiyaxoxisana noma isiseyinhlelweni zokuthi ihlanganise lamazwe awu-10. Imaphi lamazwe awu-10 azohlangana na? Kuzo-edwa amazwe lawa e-Islam awu-2 bese kuzo-edwa nezwe leli lakwa-Israel elinonkolo okuthiwa i-Judaism. So iRome iqale nge-Islam bazwana, and njengamanje bayipropose i-one world religion. Why bepropose i-one world religion? Ingoba isisekelo sombuso kuba yini? Kuba inkolo. Right? So ngomhla ka-16 February 2023 endaweni ekuthiwa ise-Abu Dhabi, leyo ndawo ise-UAE, bapropose one religion ezoba nani? Ezoba ne-mosque, ibe nesonto, ibe i-synagogue. I-mosque ila kuzongena khona i-Islam, i-church ila kuzongena khona i-Christianity, and then i-synagogue ila kuzongena khona i-Judaism. Bayipropose nini? Ngo-2023. Right? Inhloso bafuna ukuthi bakwazi ukuthi baphilelane noma baphilisane noma baphile ndawonye, because umuntu mezofaka umbuso wakhe ufaka inkolo yakhe. So that's why bezoyihlanganisa zonke le inkolo ukuze kube umbuso owodwa. Onjani? One one religion. So njengamanje kunesivumelwano between i-G7 nama-Islamic nation. Ibuphi ubufakazi balento engishoyo na? Ubufakazi bokuqala kunento ekuthiwa i-Abrahamic Family House. Yini Abrahamic Family House? Isakhiwo esakhiwe esinendawo yokusontela, ne-mosque, ne-synagogue. I-synagogue la kusonta khona abakwa-Israel noma i-Judaism. Leyo ndawo iyagcotshwa ngomhla ka-16 February ka-2023. Obunye ubufakazi bosibili balento engishoyo ukuthi sebeqalile ukwakha isivumelwano sokuthi bafuna ukuyihlanganisa inkolo, ukuthi kune-document eyasayinwa ekuthiwa i-Human Fraternity. Yasayinwa ubani le document na? Yasayinwa uPope Francis. UPope urepresent iChristianity. Yabe sisayinwa uGrand Imam Ahmed A. Tayyab, igama lakhe ke lelo. Lo urepresent i-Islam. So between iRome nelentuza ne-Islam already sahlangana isivumelwano. Right? Yindaba na bafuna ukuthi bakwazi ukuphilelana. Right? So njengamanje i-G7 lama nations e-Islam awu-2 kubukeka engathi bayavumelana, kodwa khona inkinga ekhona. Inkinga ekhona ukuthi u-Israel beno-Islam abakahlangani. Njengoba sesonyakeni-ke eminyakeni o-7 yokuqiniswa kwezivumelwano, kumele ukuthi u-Israel noma namazwe lawa ama-Arab bahlangane nabo babe munye ukuze lento izokwazi ukuthi ihlangane kube i-one world religion, bese kuba umbuso owodwa. So njengoba kuqiniswa isivumelwano, kuqiniswa lokho ukuthi ababe munye. Kulo 7 years kuzothembiswa uIslam ukuthi akazame noma kuzokhulunywa nobani noIslam ukuthi akazame ukwamkela uIsrael njengezwe ukuze umbuso uzokwazi ukuthi uhlangane kahle kube i-G10 le kwakukhulunywa ngayo ukuthi kwavela isilo esinempondo eziwu7 kanye isilo esinamakhanda awu7 kanye nempondo eziwu10. So njengamanje lesivumelwano siyaqiniswa ukuthi iIslam kuzomela ukuthi yamkele uIsrael njengezwe. Right? Uma umbuso ususekelwa inkolo eyodwa, sekuyinkolo eyodwa esihlanganise labo bobathathu, which is Judaism ka-Israeli, which is Islam le yama-Arab nations awu-2, which is Christianity le ye-G7. Ilapho-ke isilo esizokwazi ukuthi siphakame khona, sekukhona inkolo eyodwa ebizwa ngokuthi i-Chrislam. Right? Uma sesiphakamile lesilo sabo, sizocela uphawu kuwo wonke umuntu ophilayo emhlabeni
ongafuni uzobulawa noma ngeke akwazi ukuthenga nokuthengisa. So njengamanje sikuphi sisekutheni kuqiniswa isivumelwano. Once nje kwavunyelwana uIslam wamukela uIsrael njengoba njengamanje besabhizi ngamahememe ezimpi basebhizi ngalokho. Once kwavunyelwana ilapha kuzobe sekwakhiwa khona ithempeli la kuzophakamela khona isilo sabo. So njengamanje into ezokwenzeka bazosenza sithembele kakhulu kwisystem ngoba uhlobo lwama digital ID azongena manje yilawa azoba sefonini noma ku smart ID. Kodwa yonke into izolinkwa to le smart ID noma le phone yakho because yonke into yakho kumele ukuthi ibe kwisystem eyodwa uqala ujwayezwe njengamanje. So njengamanje bazosenza sithembele kakhulu kwisystem ngayo yonke indlela and singakwazi ukuma ngaphandle kwayo. And okunye okuzolandela in the coming years kuzoba khona indlala and namahemhem lockdown ngenzeke ibe khona nezifo futhi ngenzeka zibe khona kule minyaka ezayo. Bazokwenza abantu bancike ngazo zonke indlela kwisystem yabo. Right? Now kule ncwadi le uDaniel 2 khona la kubuye kuvele khona ukuthi kwabe sekwehla itshe elizoshaya lesithombe lesi. Lelitshe leli la ibhidliza yonke lembuso which is umbuso wegolide, owesiliva, owebronze nezinsimbi. Lelitshe leli labe seliphenduka intaba enkulu. Le ntaba enkulu omunye umbuso ozoza. Umbuso nombuso mufika uhamba nenkolo osuku wesisekelo. Right? Asiqhubekele phambili. Leyo ntaba umbuso wayo usekelwe inkolo. Right? But now ngifuna ukuya kuphi na njengoba bengisayihlahlela kanje indaba yama digital ID. Ngifuna ukuya kule ndaba yokuthi kumele sizilungiselele as abantu. Into yokuqala kumele siyilungiselele indlala. Indlala izokwakhiwa. Into yesibili kumele ukuthi silungiselele impilo. Izifo bekumele ukuthi zizovuka izifo out of nowhere. Uthi musuthi ufuna ukudla kuthiwa luphi uphawu. Uthi musuthi ufuna impilo kuthiwa luphi uphawu. So lezi zinto lezi kumuntu zibaluleke kakhulu ukudla nempilo. So uma sengena indlala kwangena izifo yibona bezobe sebevela as ama life savers kodwa kunento abazoyidinga kuwena. So kubalulekile now as umuntu ukuthi uzilungiselele going forward. Now ake sikhulume ngendlala. Indlala ayimani ivumbuka out of nowhere uthi uyabheka sekunendlala. No. Indlala ifakwa kancane kancane. Kuzoqala ngokuthi ukudla kubizi. Already vele kuyabiza ukudla manje. Kodwa kuzoloku kukhuphuka kancane kancane. Bese kuyahamba bese kuvela ama shortages ukuthi hayi ukuthi nokuthi kuyashort, ukuthi nokuthi kuyashort. Bese kuyahamba bese kuba imvela kancane ukudla. Ilapho ke indlala enkulu ezoba khona. And le ndlala ezayo khona la kukhulunywa khona eBhayibhelini kuthiwa khona indlala eyake yaba khona. La khona umama waze wadla ingane yakhe. Leyo ndlala leyo kuthiwa ayiboni lutho kule ndlela esiya kuyona. And kuyavela futhi ukuthi kule ndlela esiya kuyona abantu bazoke babangiselesele befuna ukulidla. Indlela ezobe ibhlungu ngayo lento esiya kuyona. Right? So njengoba sikhuluma lokho sikhuluma ngenxa yokuthi kubalulekile ukuthi abantu bazilungiselele ngoba le ndlala izodalwa ngamayibomu. Uzozilungiselela kanjani na? Number 1, indlela yokuzilungiselela ukuthi sibuyele back emasisweni, sibuyele back ekutshaleni. Ngoba phela thina sasivele sine system yethu. Right? But before sifike kuleyo kutshala kumele siqale manje sizilungise thina indlela esidla ngayo. Yabona njengamanje indlela esidla ngayo thina. Uyadla ekseni, uphinde uzodla ngo12. Uphinde uzodla futhi ebusuku. Futhi nalapho in between unalento ekuthiwa ama snacks. So kumele siqale sizishintshe noma sijwayeze umzimba indlela right yokudla.
thina indlela yethu yokudla umuntu wayedla kanye ngosuku bese sikhuluma iqiniso nekubuzwa nje kahle kahle umuntu wayedla kanye ngosuku kodwa sometimes okhokho bethu kwakuphela ngisho 2 days 3 days bengadli njengamanje sidla kathathu ngosuku and indlela yethu yokudla kwakuthiwa feast and fast babe feasta bese baya fast base bafika ke ondlebe ikhanya ilanga bafaka lento ekuthiwa i-break fast njengoba kuthiwa i-break fast ingobani kahle kahle ngaleso sikhathi kumele ngabe unufastile bona base bayintroduce ukuthi hayi lokudla ukudla ngalesikhathi ukudla okubalekile kosuku nani kanti isikhathi ekumele ngabe ufastile so kumele siqale manje ukujwayeza izisi zethu ukuthi ukujwayeza imizimba yethu ukuthi ake siqale sihlele indlela esidla ngayo ngoba lendlala enkulu iyeza iseduze kahle kahle umuntu omdala nje emedle kanye ngosuku kusuku seku enough mhlawumbe ke abantu besifazane nezingane sengabe kabili kodwa kumele siqale manje si-adjust indlela esidla ngayo njengoba kuza lendlala so indlela yokuqala yokulungiselela indlela ezayo adjusta indlela odla ngayo number 2 indlela yosibili yokuthi ulungiselele lendlala ezayo ukutshala ukudla number 1 kumele utshale ukudla okukhula kalula number 2 kumele utshale ukudla okuba kuningi uma usukuvuna number 3 kumele utshale ukudla okuhlala isikhathi eside sengisho ukuthi mukustorishile kumele ubuke life yakho noma impilo yakho ukuthi kuhlala isikhathi esingakanani zama ukuthi utshale izinto ezihlala isikhathi eside ngoba kuza indlala engakazi futhi ibe khona futhi engasayophinde ibe khona right so ukudla kumele kube ukudla okunjani okuhlala isikhathi eside kumele utshale ukudla okukwaziyo futhi ukukhipha imbewu yokuthi kuphinde futhi kutshalwe kuzokusiza lokho kudla lokho siqhubekele phambili ikuphike lokho kudla mhlambe esingakuveza kuningi kodwa ngithe angiveze kumbalo yabo number 1 khona lesitshalo noma lesithelo ekuthiwa izakhini le South Africa basibiza ngokuthi baby marrow sithi asibe njenge butternut leso sitshalo leso sikhula kalula and asidingi effort enkulu leso sitshalo leso sihlala endaweni eyomile okusho ukuthi endaweni eyomile siyakwazi ukuthi sihlala asidingi oma fridge nani siyakwazi ukuhlala endaweni eyomile leso sitshalo futhi leso siyakwazi ukuthi sizikhiphele imbewu uphinde futhi usitshale isitshalo sokuqala leso isitshalo sosibili ithanga lasebusika ithanga lasebusika liyabekezela ukubanda ngoba linalento ekuthiwa i-thick skin ubukubone kudala amathanga emakhaya abeze hlale phezukwendlu yabo wenza isijingi ngalana ubuyilidle nje ezililona kodwa nje ithanga lasebusika nalo libalekile ngoba liyakwazi ukubekezela ukubanda ingakho mhlawumbe kuthiwa lasebusika okunye futhi liyahlala endaweni eyomile again nakho kunye okuvelayo kuyakwazi ukuhlala endaweni eyomile so you don't have to worry about indaba zama fridge nendaba zo storage liyakwazi ukuhlala endaweni eyomile kuqhubeke futhi indaba eshiwoyo ngethanga aliboli kalula uqhubeke futhi lihlala eside isikhathi ngoba le ndlala esiya kuyona indlala engakaze ibe khona futhi izofakwa kancane so izinto ekumele ukuthi sijwayele lezi kuyitshala yabo ngobani ihlala isikhathi eside aliboli kalula and liyahlala endaweni eyomile kuqhubeke futhi liyakusiza ungaguli njalo uma udla ukudla okugodwa isikhathi eside njengoba kuzobe kukhona indlala kuzophoqa ukuthi ukudla into eyodwa nje isikhathi eside so ithanga lizokwazi ukuthi likusize lapho ekutheni likunike lo msoco odinga emzimbeni if kuwukuthi ubusukade udla ukudla okugodwa isikhathi eside right siqhubekele phambili okunye ukudla noma isitshalo esibalekile going forward njengoba siya kwindlala engakazi ibe khona amazambane ukutshala amazambane yindaba na amazambane
ayakhula even enhlabathini enganothile khona inhlabathi ekibe likhuni kodwa amazambane ayakwazi ukuthi akhule. Amazambane akunika umdlandla wokusebenza. Amazambane ayakuphephisa ezikhathini ezinzima. Amazambane ayasuthisa. Amazambane ungawagcina izinyanga if uwanakekela kahle. Amazambane futhi atshaleka kalula. Amazambane futhi ayaba imbewu. Kanjani na uma ugcina amazambane lawa amancane bese uyawasika uphinde uwatshale futhi ayakwazi ukuphenduka ini imbewu because izinto esizitshalayo asitshalela ubuhle. Yabo sitshaleleni sajewe ukuthi okay sifuna ukusurvive kulesimo esiya kusona. Kumele kube into ehlala isikhathi eside, kumele kube into ekwazi ukuthi iphinde itshaleke nezokwazi ukuthi ikuphilise wena ukuthi isatisfy indlala yakho ozobe unayo. Right? Siqhubekele phambili. Okunye noma esinye isitshalo esiveziwe ezisitshalo esibalekile going forward mekiwe endlaleni enkulu ubhontshisi or green beans. Ubhontshisi uyahlala eside isikhathi. Ubhontshisi noma ngabe ugreen uyakwazi ukuthi uwudle. Noma usuwomisile futhi umuthanda uyakwazi ukuthi uwudle. Ubhontshisi uhlala eside isikhathi. Ubhontshisi futhi ukhuphula izinga lomhlabathi for the next planting. Siqhubekele phambili futhi. Ngezikhathi zendlala inhloso ukutshala ukudla okondlayo umuntu number 1. Ngezikhathi zendlala inhloso ukutshala ukudla okuhlalayo number 2. Ngezikhathi zendlala inhloso ukutshala ukudla okuzenzela imbewu. Right, number 3. Ngezikhathi zendlala inhloso ukutshala ukudla okugcina umndeni isikhathi eside. Siqhubekele phambili. Nazi izitshalo ezingadingi ukunakwa. Nazi izitshalo futhi ezimelana nelanga. Ziphinde futhi zimelane namaphutha because mhlawumbe mase siyendlaleni abanye bazobe beyimfunda bakhwela yabo mhlawumbe njengathi bazobe beyimfunda bakhwela sebetshala sebepanic. Nazi ke izitshalo ezizokwazi ukuthi zimelane nelanga zikwazi ukumelana namaphutha abo futhi ezingadingi iskill esitheni noma esiphezulu ukuthi zikwazi ukuthi zikhule zikwazi ukuthi zidleke. Iziphi lezo izitshalo na? Upeas low green. Upeas uyashesha futhi uyazikhulela ngokwawo. Number 2, upeas noma ngabe akumili lutho kulowo mhlabathi kodwa upeas uzomila. Number 3, upeas ungawudla ugreen. Upeas ungawomisa and ungawulondoloza isikhathi eside. Upeas futhi uyakwazi ukuthi ube imbewu. Wona lo peas udlayo uyakwazi ukuthi uphinde uphenduke imbewu. Right? Isiphi esinye isitshalo futhi esikwazi ukumelana nelanga nesingadingi iskill esiphezulu? Utamatisi. Utamatisi uyasiza uma kuwukuthi ukudla kuhlezi kufana. So uyafana nethanga. Nethanga nalo balishilo kanje. Utamatisi ukunika amandla bese ulekelele umzimba ukuthi uqine. Imbewu katamatisi kulula ukuyugcina. And if utamatisi wenziwe kahle uyakwazi ukukhiqiza imbewu yeminyaka. Silungiselela indlala ezayo ezongena ngalesimo sama digital ID. Siqhubekele phambili. Esinye isitshalo eziveziwe isunflower. Isunflower ikhipha imbewu enamandla. Isunflower izokunika lawo ma-fats osukuwadinga. Ama-fats ayalekha if kuwukuthi ukudla kusuke kushoda. Right? Ama-sunflowers akhula kalula futhi aphinde abe made. Ama-sunflowers awadingi okuningi ukunakekela. Ama-sunflowers ungawadla, uwatshale, uphinde uhwebelane nomakhelwane bakho futhi. Siqhubekele phambili. Indlala
kubalulekile ukuthi silungiselele ngokuthi sigade indlela esitshala ngayo futhi as well. As much as uzotshala nendlela otshala ngayo kumele ubheke. Ngisho ukuthini na? Ngisho ukuthi izitshalo ezikhula ngokusheshsha kumele uyitshale one side. Izitshalo eziphuzayo ukukhula kumele uyitshale one side. Nezitshalo futhi ezidinga ilanga kumele ukuthi uyitshale nasendaweni enelanga, because sometimes kungenzeka ukuthola ukuthi uzotshala mhlawumbe umixe wonke ndawonye uthola ukuthi imiphumela emihle uyitholi. Yini? It's because of indlela otshale ngayo. So bekukuveza ukubaluleka kokuhlelela indlala going forward kulento yama-digital ID, because abantu abaningi ngenxa yayo indlala uphawu bazoluthatha bengenachoice, bephoqekiwe, bephoqwa isimo. Ngicela ukuthi ngiyibambe la. Ngizocela ukuthi ngithathe intambo, unless mekhona imibuzo, ngithathe intambo ngidlulisele kubaba uMshubo, bese naye eyathatha over. Enye yenhloso ebikade idala ukuthi sibize iclass ukuthi bekhona nezinye izincwadi ebesifisa ukuthi sihlaziye as well, and then nokudedela imibuzo kubantu abakhona enkundleni. Ngizocela ukuthatha lethuba nginike ubaba uMshubo intambo. Baba Mshubo, the floor is yours. Baba, siyakwamukela baba. Hey, ngenza wethu. Ngiyabonga ukwemukelwa bakithi. Hayi. Uyabona ngenza wethu ingane yakithi lapha uhost wethu unjabulo